Together, growing in faith, changing communities. Uma sifunda ke incwadi yomprofethi uIsaiah chapter 41 verses 9 kuya ku10 siyezwa ukuthi ke uNkulunkulu uyabathembisa abantwana bakhe ukuthi ke uza kuba nabo. Kuverse 9 uyabatshela abantwana bakaNkulunkulu ubanika isiqinisekiso sokuthi ke yize noma besebuhlungwini, yize noma besebugqilini, yize noma besewusizini, yena uNkulunkulu wabo akabalahlile. Ngoba uNkulunkulu akabalahli abantwana bakhe nanini. Ngoba uNkulunkulu akabadeli abantu bakhe noma besekuhluphekeni okungakanani, noma besecindezelweni okungakanani, noma besewusizini olungakanani. uNkulunkulu uhlezi eseduze nabantu bakhe. Wasithembisa noma wasiqinisekisa isizwe sakwa-Israyeli ukuthi unaso akasilahlile. Waseqhubeka uNkulunkulu wasebatshela ukuthi ke bangesabi ngokuba yena useduze kwabo ngazo zonke izikhathi. Ngalamazwi uNkulunkulu wayinika isibindi isizwe sakwa-Israyeli ukuthi sihlale sazi ukuthi yena uNkulunkulu unaso eduze kwaso, yena ukhona eduze kwabo. Uyabathembisa futhi ukuthi uza kubanika amandla okuba banqobe izinselelo nezingqinamba nosizi nobuhlungu ababhekene nabo. Wabapha amandla ezinhlizweni zabo, wabapha amandla emphefumulweni yabo okuba bakwazi ukubekezela, okuba bakwazi ukuqinisela, okuba bakwazi ukubhekana noSathane nomzina ababebhekene nabo ngaleso sikhathi. Ngamandla uNkulunkulu ababenike bona abantwana bakwa-Israyeli bakwazi ukuthi babekezele kwaze kwaba sekugcineni.